Guys, please subscribe and help the channel get to 90,000 subscribers. Yeah! Welcome to my fans at the TV. It's the Betway Premiership. Bulukani City 1, Mamelodi Sundowns 0. I'm joined by Mashawela. Simo! Tangu Simo! Dot! Young ball! Yes! Ngimilo! Game for Sundowns! Young ball! Yes! Spelile! Ini! Bathi thathe le ndana anamngozi! Ini! Spelile! Umuthi! Sundowns! Uphelile umuthi! Uphela nini? Uphelile! Uyabona yasheka ihamba so! Ihamba so! Yini yamakanje? Ihamba so! Yini? Inyoka enkulu! No Sundowns! Ihambile! Ihambile! Ndoda Stibo you know what ne rena makhosi rutla na buhluku mina kabin hand datlamile ahambe Yes yefana bamqozo lo Yes samuzole buhlungu ndoda Yeah Simpharile ifo Yeah baphinda bamphakane empara So I'm Kaike ndoda Tshwara kabin hand Hey ndoda sakuzwela baba Yes asifuna ukuthi abantu bakubalambe Ngiyakutsho simuzole buhlungu awine ndoda at least umana bakathi kanjani izolo bakajabule kakhulu kakhulu kabinati athi sina makhosi da kabinati relax sikunike umsebenzi ndoda sokuphila umsebenzi senza abantwana bakho into ekhona Steve ne bakhona abanye bawini bayeda umakhelwane bajabulile ngoba i-team lebasaba zidliwile zonke isanazi zidliwile iChiefs idliwile abomakhelwane bajabulile into kwabe sibeka emanzini induku yabomakhelwane Yolanda Pirates isemanzini ikhona nenduku yePirates ikhona kwamanje Wednesday sihlala namagezi sifuna ukuyifunza isifundo magezi batla go ruta gore ha betha motho moholo eska metha ka ngole ka monna betha ya wane e je fast manje ndoda bheke ishe Pirates waba fakugezi Faka gezi kaPolokwane. Ha ka bona motho a betha mo o bontsha ro pari Yes mo o pari muzi Yeah nela ke pare ba betha mo ba Sundowns shapile kae ba bethile mo twa Matuludi matalu ka mfanole Matuludi ro uro ba ka ba bontsha ba o tla ba etsa Saturday Stibo Saturday on Saturday yakuphinda bafo yakwazi nje ukuthi ilani yena kakhulu ngizoklinda uyakhala uthi kube manqo Stibo Are you happy with manqoba mngoti I'm happy athathe utebuko lo nomutawa ababengaphansi simlungise kahle Dangu Stibo